sidliwe bhuti akuyona le Pirates esiyazi akuyona le Pirates esijwayele akuyona le Pirates yethu beza ngama clean sheet bengeke singadliwe urefi ngamsola lapho nalapho makuthi twangajajanga baza bahamba bayokora inhliziyo yethu ibhlungu lapho kodwa igame kodwa ngendlela ezidliwe ngayo ayisikaze singamabhakani ibhlungu namhlanje besithi mangaba sithatha le 3 pointer namhlanje solida nge9 point walilo uSathan and uSathan uyi1 umuntu oloyi Pirates sifuna umuntu ubaba wabo umuntu oloyi Pirates ubaba walaba ozala ubaba walaba umuntu oloyi Pirates uDr Khumalo ngeke sabe ukukutshela baba Dr Khumalo lento uyenzayo iwrong uyasiwisa singamabhakaniya uthe iSundowns ineyinkinga akulindwe iSundowns ilungisa izinkinga zayo isishayile iSundowns 2-1 uthini baba Dr Khumalo uthini namhlanje baba Dr Khumalo uthini baba Dr Khumalo uthe ningathi manishaya iSundowns nithi niyashaya iSundowns ineyinkinga iSundowns isishaye 2-1 uthini baba